Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu kanye nothando nesithembu. Siyaxoxa futhi. Cabanga ukuthi ivoice yami izwakala kahle. Umacele noSneh kanye nabantwana bakaSneh. Okokuqala, umsebenzi wenziwe umamkhulu ukuba khona empilweni kaSneh amkhulise mkhulu kakhulu. Asazi ukuthi uSneh uyabonga ngendlela efanele noma uyakubona kodwa sithemba kanjalo. Kune-comment evele la udade noma ubhuti oshoyo ukuthi uSneh une-anger uhlezi ekhuluma izinto ezinegative because kukhona la okusuka khona. Also lento yokuthi uSneh uke wathi ubaba uMseleku uyamkhumbula uma wakhe. Le comment ibuyisho bhuti noma sisi ngingeke ngisayifunda yonke. Indaba bayiveza kuThando Nesithembu. Sifuna ukufaka-ke le phathi kama this time. Ngivumelana nawe lento eshoyo ukuthi engikhona nezinto ezingamphethe kahle zikhona. Uyabona ukuthi kwale ndaba evelile ize ivele kufike umuntu owumama uMacele okwazi ukubuka ukuthi sina lo mntwana akabehave ngendlela kodwa yini wafuna leyo ndawo azoyithola ukuthi kodwa yini ekumsizeni-ke isithanda. Angeke ngisebenzise ama-episode awu-3 if abe u-3 la kuthiwe khona nangu engena la bayamsiza i-therapy ezinye indlela ezihlukahlukene njengomndeni onemali. Uyabona ngoba phela manje besizothi mhlampe kube nenkinga yani bengazami kodwa uyayibona ukuthi indawo kamama ingenaphi ukuze kuvele ukuthi umntwana ohlukumezeke ena-12 kubone umama othe uzoyifuna ukuthi yini eyenza lo ehluphe kangaka. Nangempela-ke bathatha indaba enkulu bayifaka ku-TV show. Masingena ku-TV show indaba enkulu kangaka asazi ukuthi kulandeleni after ukudila nayo ezomndeni noma kwaba i-private matter asazi. Bakhona-ke bathi mabelalela lokhu kukhuluma kwakhe bebuyele laphayana ukuthi hayi bo kwasuke kwabhadlazeka indaba enkulu ku-TV le ndaba ubethule nayo sonke lesikhathi. Sekubona uMacele ukuthi hayi ngizame izinto eziningi ngoSneh azilungi kanti yini emenza ukuthi ahluphe because ekhaya eli-warm kunemali kunayo yonke into uthola uthando. Yini engamenza ukuthi engahlaliseki kufike umama owuMacele-ke. Uyabona ngeke ehlale engamkhumbuli uma wakhe ngoba mhlawumbe unakho emqondweni ukuthi uma wakhe mhlawumbe ubezokwenza okuningi. Singeke sisho ukuthi kuyiqiniso noma akusilona iqiniso ngoba uma wakhe akekho emhlabeni. Bonke-ke abadlulelwe omama banaso isikhathi sokumkhumbula ukuthi engabe kulesi simo wayokwenze njani. Athuvayo empilweni uyamcabanga uma wakhe, ohlulekayo uyamcabanga uma wakhe. Asisho ukuthi mhlampe yinto okufanele ukuthi abalise ngayo kodwa sizokwenza ngathi yinto engenzeki because isho uSneh lo abantu abangamthathi serious. Ngiphendula le comment-ke yabhuti yasisi. Buka ukuthi sekwenzakalani mayifika kubaba. Ubaba uthi awukhombi yini lo ngoba wazi ukuthi asizwani. Yayizwa leyo nto ukuthi kubuhlungu kangakanani. Awukhombi yini lo oyisihlobo sethu ngoba nakho uthi asazani. Manje sibuza ukuthi ngalesi sikhathi siyazi ukuthi guys indaba enkulu vele umzali noma ngabe imuphi ongatshelwa khona ngaba nakho ukudideka kodwa lo mbuzo unento yokuthi lento ephakathi kwakhe nalo mndeni wale ngane uyibeka ngaphezu kwesimo sale ngane esibhekene nayo ngoba manje ukuthi umntwana othi lento yenzeka ena-12
Usebona ukuthi bengamfunza ukuthi-ke akahambe eyokuxabanisa ubaba wakhe nesihlobo, akhombe lesi sihlobo athi singenziwe ukuthi singenzanga. Yileyo ndaba-ke sesithi-ke ozozama futhi ubaba, ngoba mase lifika kuye lolu daba silibone ephendula kanje ku-T_V. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngoba lento le ivele ku-T_V. Ku-T_V kufika indaba enkulu, ifika ubaba uThukuthele, and uma eThukuthele usazobala amaphutha engane, engabe yena uthi-ke nansi lento. Aqale lapho-ke ahlehle nayo. Uyaphi? Uya ku-12 years old, or uya ku-12-year-old girl osekhaya eli-cold, eli-dark, oya esikoleni engafani nezinye iy'ngane ngoba usephila impilo engaqondakali. Obuya futhi ekhaya kungafani ngoba ekhaya kunalesilwane esikhona. Onomzali futhi uma kuhamba isikhathi odlula emhlabeni ebone ama-siblings akhe ekhula ngaphansi komama nakuba benobaba oyedwa. Okunzima futhi ukuthi yena angene khaxa kuleli khaya ngoba kuney'nkulumo ngapha, kuney'nkulumo ngapha, uphathi nendawo. Mhlampe-ke kube umntwana-ke ofana nabo-ke abakubo ngazo zonke ezinye izinto, sesingabala ukuthi uma wakhe akashadanga, mase sithi uvele wahlupha. Ngabe siyayijoyina-ke ikhwaya le ethi, hheyi lona ufuna ukuzibona kanje, ufuna ukuzibona kanje, ufuna ukuzibona kanje. Inkinga eyakhe into yonke iphambene. Inkinga-ke asisebenzisi-ke lokho kwisimo sakhe nale enganayo. Esikushoyo ukuthi phela abayiqede le ndaba ngokumsiza ngoba ukube usefikile kwi-level yokuthi yena uyayisiza ngabe usekwenzile. Ukube usefikile kwi-level yokuthi ubala iminyaka yakhe, ubala iy'ngane, ngabe usekubonile, ngabe futhi usekwenzile, okusho ukuthi ikhona inkinga. Ngesikhathi ubala uthi 1, 2, 3, 4, 5 kwi-list lezinto ey'negative oy'bona nge-T_V, ney'nyembezi, nochuku, hlampe nokuthi akathandi kuhlalwe kuhlekwa, okusho ukuthi kunenkinga. Nayi-ke sesesiphumile kwinkinga. Mase kuthi kwi-T_V-ke ukuthi ngeke sibasola udu guys, kodwa mina angi-understand, hlampe ngithi mina ngedwa angi-understand ukuthi ukusiza bamsize kanjani because aze kuvele. Akufani ukuthi hheyi sizame konke ngoSineya. Lingaveli isayidi lokuzama konke, kodwa livele isayidi lokuthi uSineya ukhuluma kakhulu, uSineya akasahloniphi. Yabo le nto indlela engiyi-interpret-a ngayo ukuthi emsebenzini akubekwa amavila phambili, amavila abeka ngemuva. Yingakho-ke uSineya simbona phambili. Ngiyi-interpret-a ngaleyo ndlela ngoba uma ngikuchazela ngokwe-T_V show kuzoba sengathi vele udifenda uSineya, udifenda uSineya emsebenzini. Uyabo mase sikhuluma ngayo lama-T_V shows omabili, uThando Nesithembu Nezingane Zesithembu, kube khona iphathi othi kumele ni-understand ukuthi nokuthi kuvela ngoba kuyisayini i-contract. Shuthi emsebenzini amavila ahlala emuva, laba abayiphushayo beza phambili. Yingakho-ke uSineya lo besithela ngey'nyembezi ekhomba aba-pretender. And mase siba serious ngokupretenda ahambe kuThando Nesithembu. Iba khona imizuzu la uthi ubuka khona amakhosikazi uthi yabo la liphume labalekiswe. Ukuyibona lowo mzuzu ebusweni babo, asisho ukuthi sithini. Sengiphethe ukuhleba, asisho ukuthi sithini. Kodwa guys, ingane yakho iyohlezi iy'ngane yakho. Akusho futhi ukuthi iy'ngane-ke hlampe y'sebenzise abazali zibadelele. Ukuthi lona-ke abanye basuke bemfanise ney'ngane zakubo kanti akafani ngezinto ey'ningi. Akafani. Ngike ngacabanga nje ukuthi hawu yena-ke ugogo ngoba kwakuney'ngxabano wayesengayifaka yini le nto kuSineya. Ngiyithatha ngale ndlela ubaba ayisho ngayo mase kubikelwa yena ngoba hayi guys, hhayi
ihambani nibuyele kuleya episode khona nizoyibonela. Kodwa-ke angithi into asi-interpret-e ngokufana. Basho-ke nabanye osisi abadala no-anti nomalume bathi hayi ubethukile vele kusazodlala amanye ama-episodes sisazobona. Kodwa kwathusa ukuthi hayibo, nangu esola lo ohlukumezekile ukuthi ukhipha leli gama ngoba azi ukuthi lo noma esemndenini uyisitha sakhe. Umuntu osehlukumeza ingane yakho for years, osekudalela inkinga ongayazi ukuthi uzoyisolva kanjani, ubheka ingane ukuthi shuthi-ke ingoba singezwani usebenzisa yena. Umntwana ona-12, u-grade 6, grade 7 engavele eqambe lesi story. Hhayi, yingakho-ke sithi idinga ubaba, ngoba manje emva kwalokho uyambona ukuthi ubaba wakhe unjani kwabanye, kuyena unjani. Hhayi ukuthi engasolwa ngamaphutha, ngoba manje kufana nani lento guys, siyabo sibuyela kuyo le minyaka mhlawumbe sithi useno-15. Ku-15 kube unyaka nonyaka ngoba eko-30 manje. Into nje eyaziwayo ukuthi lona uyahlupha. Uma ucabanga leyo ngane izokwazi ukuba positive, izoba nayo i-positive mindset. Ingane eyohlezi nje yaziwa ukuthi ingane ehluphayo le la ekhaya, ingane engezwa-ke la ekhaya, hhayi umhlola-ke lo wala ekhaya. Manje-ke uyazizwa lezo zinto zimngena lapha emqondweni zihlale futhi. Kodwa-ke akukho esithi-ke ngakho kufanele abe disrespectful, ukuthi usizo uyalidinga. Uma kungenjalo-ke shuthi-ke benza imali, asihlaleni ukuthi kwenza imali, ngoba vele etohweni nekhampani ikhetha o-best ukuthi ababe phambili. Yingakho-ke uSneh enama-episodes amaningi ukudlula ama-siblings, ngoba badala ngendlela efanayo. uSneh sazi okuningi ngaye esingakhipha sithi nangu uSneh utheni, ubaba uMsele kuthe kuSneh waphendula wathi, amakhosikazi abe ne-meeting akhuluma noSneh kwathiwa. Leyo nto-ke leyo yilena-ke sesithi shuthi ikhampani iyabona ukuthi hhayi ubani uyawushaya umsebenzi akeze phambili. Abakhona kodwa abengaphushi kahle abasale emuva. Yikho-ke sinama-episodes amaningi anoSneh and uSneh la ekhona u-negative. Kuyafana nalapha kwizingane zesithembu. Kwizingane zesithembu onke ama-siblings manje se-against uSneh, kodwa uSneh uqhuba ishow. Ngeke kuthandwe nesithembu bevale mhlampe ngama-episode awu-3 eya kwi-therapy. Kufika izingane zesithembu uSneh ufuna ukuqala ipheji elisha kodwa abakhombi ukuthi nakho la ifuna khona ushintsho, nakho la ifuna khona usizo. Oh, umdala una-30 kuleya minyaka ila umqondo usuke udevelopha khona, kuba nama-stages ahlukene kokudevelopha. Manje mase kukhona ofike wawubamba wawufaka ejele usenze inkinga, iqale lapho-ke inkinga. Inkinga-ke enye-ke siyenzeka la ku-social media, bengithunywe ikhomenti yabhuti yasisi, inkinga isiyenzeka kula ku-social media ngoba sekuvela uSneh omunye usezo-insert isitori sakhe kanti asifani. Nawo lamaphathi abawavezayo ngoSneh akaqedeli, kodwa le esiyizwile yiyo esithi why benga-revisit le ndawo besize uSneh. Sithi-ke unqabe bemkhomba, uma kungenjalo bemkhiphe kwi-show because why? Uyabaphoqa. Kodwa-ke omunye osuke seyibuka ekude engathi oh shuthi usetshenzisela i-storyline, kodwa-ke lokho siyakuphika ngoba umndeni wakhe. Cha, siyakuphika ngoba umndeni wakhe. Shuthi-ke badila nayo privately, bahamba indaba abayihambayo, wangashintsha-ke. Kodwa manje ngoba nakho angikubonanga, ngiyanqena ukujoyina igroup yokuthi vele akafuni lutho enhle nesikole. Wait guys, laphayana nginixoxela, uma kuvela izinto kwi-family page bayayi-announce.
Asikaze sibone umntwana osevele ne-graduation gown kodwa siyazi ukuthi umpiloni abafundayo njengamanje. Sengisholo ukuthi uma sebefike kulesi sigaba bengeke befihle, bayayi-announce izinto. Angithi khona nalezi iy'thombe lezi ezenza ukuthi u-social media wakhuluma because kwakuyinto abebeyi-celebrate-a as umndeni, izovela lapha kwi-family page. Noma yini-ke ababonayo ukuthi le ingaba ingxenye yomphakathi bayayiveza kwi-page. If uzoya kwimfundo, yikho la asikubuze ukuthi nangu eseyibona engena laphaya kulolu hlobo lwempilo, khona esikoleni udlulile yini? Into ebizonqamula ukuthi udlulile esikoleni besizothi naku kuphunywe e-university la, nali ijazi lakhe, asikho-ke leso sithombe. Angisho kabi. Uyayizwa leyo nto? Ngi-correct-a lo ozoya nokuthi yena wasala wangafunda, mase uphinde futhi uya kwinhlonipho njengoba uzobeka kwenhlonipho. Cha, kuzozwakala ngathi ngiyamdifenda-ke vele-ke manje. Kwinhlonipho into ozoyenza uyingane, ibuye kumzali wakho, abantu bequestion ukuthi umzali wakhe isandla sakhe sinjani, imfundiso yakhe injani. Awusamhloniphanga umzali noma ungabheka phansi. Into ozoyenza ikhombe umzali nomakhelwane bebe nokuhumuzela ngomzali, awusamhloniphanga. Bengayishugarcoat-a-ke beyifaka ushukela ngapha nangapha, izwakale ibe sweet ngoba kufanele izozwakala ibe sweet kuyibamba kanjalo. Kodwa into ozoyenza kube khona omunye ethi eyi, mhlampe isandla sihle kumzali, usuke ungasamhloniphanga umzali. Noma abazali phela bengayiphelezeli iy'ngane, kodwa ezinye izinto ezenziwa iy'ngane zibuya zize lapha kubazali. Kungangaba amagama owashilo, kungangaba ukuthi uthuka inhlamba ku-social media, kodwa le nto ozoyenza mase kuba khona othi shuthi akanamfundiso, awuhlukile nokhuluma amagama amabi ngoba usuwenze abantu abangamazi uma wakho nobaba wakho eduzane baquestiona kodwa indlela wena okhuliswe ngayo. Ngani na? Ngezenzo zakho. Ifundeka ivaliwe le ncwadi, asiyivale kodwa kuyibambe. Bayo ekuseni nixabane-ke, ningaxabani kakhulu. Abafunele usizo umntwana lo noma bemkhiphe kwi-show. Ngoba uma belokhu bemletha kwi-show besitshela ukuthi uyahlupha, thina sizothi shuthi ubenzela imali. Ukuhlupha kwabo imali yabo. Finish. Mawukuthi-ke ngithethise-ke, ungithethisela lelo phuzu, cha anginankinga. Yabo leli phuzu leli yilo elingasixabanisa liphambanise, anginankinga. Bafunele usizo lomntwana, kube ne-proof yokuthi nali usizo abamfunela lona. Uma wukuthi abamfunela usizo, uyabuya futhi uthi azokhuluma izinto ezimbi ngabo, shuthi kuyabasebenzela. Finish.